Enye yezinto eyenza ukuthi sithi sisalihoxisa kancane icala, ubufakazi esesibutholile bungangendlovu. Ngoba manje kufuneke konke lokho abameli bakubhale phansi, kanti laba bese bethi aliphele khona manje ngoba bafisa ukuthi lawo maqiniso angaqhamuki. Ngiyagcwalisela la kusho khona uComrade, liyeza icala, ayikho indawo lapho khona abangarobhanga khona. Siphethe ubufakazi manje, hayi ukuthi uma silihoxisa sithi liphelile. Umkhonto wesizwe ubika ukuthi bungangendlomvu ubufakazi abaphethe obuzobalekelela ukuthi ke bawine icala ababhekene nalo kanye no-IEC. Angiqale nje ngobingelele ngwamukele le channel eMaSwedi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo ngaphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Esingena njengamanje ke ngani zakwethu zithi ke umnomzane Jacob Zuma ongumholi weqembu lomkhonto wesizwe ugcizelele isizathu esenze ukuba ke ba withdraw icala bebekade belivulele u-IEC. Uthi ke kamuva nje sebevundulule obunye ke ubufakazi obulinganiswa nendlovu uqobo lwayo. Uthi ke kusadingeka ukuthi ke abameli babhale phansi lobufakazi ngoba bakwazi ukuthi bavesane beqhamuke nje bebememeza ngomlomo bangabe icala selilalelwa enkantolo. Uphinda avezeke nokuthi u-IEC usozama ke ukubajaha ukuthi ke kuqhubeka icala ukuze bengeke uzukwazi ukuthi ke bafake lobufakazi obunye kabathi bona babutholile, okuyilento ke esasikade ke sibikile la kule channel eMaSwedi Media Production. Ngicela ukuthi uyizweleke ngani zakwethu ukuthi umnumzane Jacob Zuma uyibeke kanjani indaba. Mangabe soqedile ungenzele iqiniso ukuthi ke uyangeseka ngokuthi ucofa subscribe ulike bese kuyakhomenta uphinde futhi ungakhohlwa ukucofa notification bell ukuze ke sizodibana kwi video elandelayo. Ngiyabonga. No, ngifuna ukugcwalisa into encane nje bafowethu. Enye yezinto eyenza ukuthi sithi sisalihoxisa kancane icala, ubufakazi esesibutholile bungangendlovu. Ngoba manje kufuneke konke lokho abameli bakubhale phansi, kanti laba bese bethi aliphele khona manje ngoba bafisa ukuthi lawo maqiniso angaqhamuki. Ngiyagcwalisela la kusho khona uComrade, liyeza icala, ayikho indawo lapho khona abangarobhanga khona. Siphethe ubufakazi manje, hayi ukuthi uma silihoxisa sithi liphelile futhi